Nina bendlula mithe edla kwezindi ihlahla indaba ze-1KZNTV nifundele uphilani wakaCebekhulu. Sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kubuya ithemba ngezemidlalo ezikoleni. Kuzohlomula abaningi ngolwezindlu eThekwini. Kanti kuntwala ezantsi esibhedlela saseMgungundlovu. Siyanemukela kwindaba ze-1KZNTV. Umnyango wezemidlalo namaciko kanye nowezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal basayinde ngesivumelwano sokusebenzisana ukubuyisa ezemidlalo ezikoleni. Ekhuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV, lo ngqongqoshe wezemidlalo Abaningi uthi bafuna ukuqinisekisa ukuthi izinsiza zokudlala ezisezingeni baphinde futhi bethule nolunye kuhlelo lwezemidlalo oluyivela kancane ezikoleni zabantsundu. Iminyango emibili kahulumeni esifundazweni KwaZulu-Natal okuwumnyango wezemidlalo namaciko kanye nowezemfundo sebeqhamuke neqhinga lokuvuselela ezemidlalo kanye nezamaciko ezikoleni. Ongqongqoshe abasha balemnyango Abaningi kanjalo nombali Fraser basayinde isivumelwano sokusebenzisana ukuzama ukubuyisa ezemidlalo ezikoleni nebezibonakala sesishabalala. So launch a memorandum yethu between Education, Department of Education, MEC Umbali Fraser, and our Department Sports, Arts and Culture, which is led by myself. The aim here is to now bring back school sports, arts and culture ezikoleni, and then be able to it's going to be every Thursday. Izingane zobe participate kuma different sporting codes, arts programs and culture. So sinaleso sivumelana ke bese sizosilontsha namhlanje sizosayina kahle bese siyaqhubeka sisebenza kahle. Lokhu kuhambisana nokulungisa kwengqalasizinda kanye nokuhlinzeka kwezikole ngezinsiza ezifanele zokuzibandakanya kwezemidlalo. Kanti umnyango wezemidlalo uzibophezela ukubuyisa nohlobo lwezemidlalo obeluyingcosana oluhlanganisa nolomabhayisikili. Okwamanje sisa-identify 29 schools that are participating with school sports, arts and culture. Of that 29, 10 abengekho well equipped. Today we are going to hand that 10 to lezo skole, but we will continue to assess other districts ukuthi kwenzeka kanjani ilapho la kudingeka khona. But in most cases bese sivele sesiqalile roll out yawo ama equipment, but obviously facilities can always improve because nathi sifuna ukintroduce new codes, especially endaweni zasemakhaya njengala sikhona. Cycling, basketball, and others, tennis included, other sporting codes nje. Kanjalo nomnyango wezemfundo ukholwa ukuthi ukubuyisa kwezemidlalo ezikoleni kuzoba nomthelela omuhle kwimphumela kamatikuletsheni. Inhloko lomnyango ithi ukubuya kwezemidlalo kuzonciphisa nokusetshenziswa kwezidakamizwa kubafundi ezikoleni. Ezemidlalo ke kanye nobuciko kuzosiza ukuthi izingane zethu zikwazi ukuthi ziqhelanise nalezi zinto ezingekho right, futhi kuzosiza nasemphumeleni ngoba sesitholile ukuthi izingane ezizinikele kwezemidlalo into eyenzeka ezikoleni zazo ziba disciplined. I-discipline ke siyazi ukuthi izotransfereleka nasezifundweni zazo. Izikole eziningi ezigqame kwezemidlalo sesitholile ukuthi zigqamile futhi nasekuphaseni. Lapha abafundi besikole ezahlukene kaNongoma baphinde bakonyeliswa ngezindondo kanye nezinsiza zokudlala kwimikhakha eyahlukene yezemidlalo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthabani maphumulo kwaNongoma. Ibalela ngaphezulu kwama400 imindeni ezohlomula ohlelweni okwakhiwa kwezindlu uMasipala weTheku endaweni yaseBhambayi njengoba kwethulwe ngokusemthethweni usonkontileka ozoqhuba lolu hlelo olubizwa ngeJuba Bloss Housing Project. Khuluma ke neziko lezindaba ngemuva kokuphendula kiso uMeya uMasipala uMxolisi Khawunda uveza ukuthi bafuna ukuqaleke ngokusheshsha lo msebenzi kwazise sesiside ngesikhathi abantu bakulendawo behleze endaweni ebeke engcupheni impilo yabo nokuphinde futhi ke kwanenezelwa na ukukhahlamezeka kwabo ngesikhathi ke kuhlaseleke ikhukhula. Ibalela ku73 million amarandi imali efaka ukuba ke yenze lo msebenzi. Kwethulwa ngokusemthethweni uhlelo lokwakhela izindlu abantu abahlala endaweni yaseBhambayi. Lolu hlelo lungeminye yemizamo yokuphucula izimpilo zabantu abahlala emjondolo eyakhelelo masipala. Ekhuluma ngemuva kokuthula usonkontileka ozoqhuba lolu hlelo, uKhawunda uvezeke ukuthi babheke ukuba kuqale ngomsombuluko ukuhlela lo msebenzi. We are grateful because the community has been waiting for this project. Now that we have launched it, we came here not just to conduct a sword turning, but also to introduce the contractor that will be doing the infrastructure in the area. They will be starting with establishment on Monday. From there, they'll start doing their work, employing local labor,
as well as local subcontractors that will be participating in the process of the infrastructure. So once that process is also completed, we'll then start with the process of top structures of these 474 houses, which will mean that we'll be responding to the plight of the community of more than 474 households. The informal settlement will be then be dealt with. People will be settled properly, and there will be creches, there will be early childhood development centers. We'll also put parks and ensure that the concept of human settlement, it is achieved in its real term. Lolu hlelo luza ngemumva kokuba iningi labantu ikakhulukazi abakhe eindaweni eyingekho esimene sifanele balahlekelwa imizi yabo ngenxa yikhukhula nyakenye. Luqanjwe nguwayengumholi we-ANC kule ndawo uJuba Blose, kanti luzokwakhiwa igaba njengoba ke kuzodingeka ukuba kube nabasuswayo lapho bakhe khona. On its phase, we'll be decanting some of the communities from the areas where they are located, where houses are overpopulated. Then we'll move some of the community members to this area where we are, to this greenfield place, where we'll build 474 houses. Once we are done with that, we'll be able to start and commence with the infrastructure on the other side, and we'll then be able to build 496 houses in that community. So what we are doing here now is to expedite the process of the infrastructure. We've got to put roads, we've got to lay pipes and put everything that is concerning the infrastructure for this project. By the time we build top structures, we'll be ready in terms of servicing our people. Kuzokhumbuleka ukuthi lo masipala uphoqeleke ukugcina iningi lemndeni eyakhahlanzwa zikhukhula emahholo kanye nasemasontweni, kanti kumanje iningi lisahlezi khona. Indaba enziwa 1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Lithe mkhulu umehluko osuwenzekile esibhedlela eNodale eMgungundlovu umphathi kwaZulu-Natal sukelela ngena ehhovisi ibhodi labaqondisi balesi sibhedlela likusho lokwisithakamisa bezindaba lapho belethula khona ke inguquko esezenzekile okubala uqoka kwesikhulu esiphezulu. Uhlalo leli bhodi uhlalane zonke uthi bayazi ukuthi kuye kube khona ukushayisana phakathi kwesibhedlela kanye nomphakathi, wathi lokho kubaholele ekutheni ke bahlele imbizo. Unondaba uthi ingqalazinde yesibhedlela inomthelela kuyihibe ezike zibe khona. Usihlalo webhodi lesibhedlela eNodale uHlalani Zondi uthe bahlele imbizo nomphakathi ukuze bezobonisana nawo ngezingqinamba ezikhona. Ukuthi sizobonisana nabo sikhulume mayelana nama services a provider esibhedlela. Sibonisane nangengqinamba ezibakhona mawukuthi abantu bayafika esibhedlela bezo attendwa ukuthi silungisa kanjani into efana lezo nokuthi sibambisana kanjani ukuya phambili njengomphakathi nebhodi nesibhedlela. Siyabona ukuthi ikhona inqubekela phambili kakhulukazi njengoba isibhedlela sesino CEO omusha. Siyabona ukuthi ne-management kune-stability esikwazi ukuthi iyenzeke noma i-create within isibhedlela ne-environment ekhona esibhedlela. So okwamanje sabona ukuthi saqhuba kahle. Uzondi uthe imali eyakhishelwa isibhedlela eNodale ayanele ukwenza zonke izinhlelo. Imali wazi ukuthi inikezwe isibhedlela njenge department noma njenge office la ka-treasury. Leyo mali ayengeke izokwazi ukuhlangabeza zonke inkinga zesibhedlela. Siyakubonga lokho esikwazi lokunikwa kona. Kuzosebenza la kufanele kusebenze khona, kodwa inkinga enkulu ukuthi kusafanele sihlale phansi njengomnyango njengeboard ne-management sikhulumisane nomnyango ngoba i-infrastructure yesibhedlela one indala. Number 2, indlela engakhona isibhedlela manje kubukeka ina kuyilento ethi si-accommodate abantu abancane ngoba vele sasakhelwe vele ukuthi sa-accommodate abantu abancane. Given i-past esibuya kuyona manje isifiso sethu njengebhodi ukuthi by the time sesiphuma thina as ibhodi makufika leso sikhathi sibe sesazi ukuthi inhlelo nebudget ikhona yokuthi isibhedlela sikhule sikwazi uku-accommodate i-majority yabantu abamnyama. Ephawula ngodaba leziguli ezilashwa ngokwengqondo kulesibhedlela, Uzondi uthe kungasebenzeka kalula uma kungalungiswa ingqalasizinda. Kuyimanje uzothola ukuthi sinalezo inkinga yokuthi
uthola ukuthi i-psychiatric patient i-accommodate nama-normal patients because of le nkinga esikhuluma ngayo. Without infrastructure ngeke sikwazi ukuthi sikwazi usizana nezinye izibhedlela. But because of infrastructure lesayidinga ukuthi ikwazi ukuthi ivule isibhedlela ibe lesi sibhedlela esisifisayo sesingabambisana nezinye izibhedlela. But we then also encourage ukuthi in as much as North Delhi Hospital isondelene ne-Town Hill akungabi ukuthi North Delhi kuba yiyona i-primary source ukuthi accommodate lezi lama psychiatric patients. Akube nezinye inhlelo ezakhiwayo kodwa lezo inhlelo angezimane zizakhe zona. Thina njengeboard ne-management ngicabanga safanele sihlale phansi silicabangisise kahle lolu daba. Sihambe siyokhuluma ne-department njenge-administrative arm yesibhedlela ukuthi how best do we resolve lezi inkinga ezifana lezo sibuye sihlangabezane nazo ezenza ukuthi nakhona ama-normal patients angakwazi uku-accommodate esibhedlela. Leli board lihlele imbizo nomphakathi ezobe ibanjele kusona lesi sibhedlela ngoLwesibili. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake siye etolo siyabuya futhi mbukele nezinye zeindaba zethu. Nina bendloveni amandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze-1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kubuya Ithemba ngezemidlalo ezikoleni. Kuzohlomula abaningi ngolwezindlu eThekwini. Kanti kuntwela ezantsi esibhedlela sasemgungundlovu. Uhlelo ka-Association wamatekisi intuzuma A no B uthando kwakhe emchunu uthi ukuqoka kwenkampani yonogada ezoqapha ukusebenza kwamatekisi abo bayasola ukuthi ikhona kube nomthelelo ukuthi kube khona izigameko zokudutshulwa kubulawa abashayeli ababili kanye nosomatekisi ngesonto eledlule okwagcina ke kudubuleka nabagibeli ababili kwizigameko ezahlukene. Umacingwane usholo kwingxoxo ekhethekile abenawo neziko lezindaba. Baba Mchunu usiyakubingelana namhlanje kunezigameko la engezinhle ezilokhu ziqhubeka zenzeka ku-association okuwona ophethe oku-association wasentuzuma NB ne-Richmond Farm. Igameko kanje sike sayibona eminyakeni eyisithupha zenzeka la khona ubuthola kudutshulwana okudutshulwa osomateki banikazi bamatekisi but manje sekubona sengenelela nakubashayeli ukugcina kulimaza nabo abagibeli. Mhlambe ungakusichazela ikhona yini into enisolayo kanye ungaboni ngasolinye okhona ngaphansi ka-association wakho? Hey no angibingelela nami. Akukho esikusolayo nokungaboni ngaselunye ngaphakathi kwa-association. Esikusolayo enye into uyibize ngokuthi uyayisola kanti uqondanile nje. Ngoba sisola ukuthi besine inhlelo kwenzeka lento besine inhlelo zokuthi sifuna i-security ezosibhekela umsebenzi wethu ngenxa yokuthi abaningazi bomsebenzi angazi ukuthi babexwayeni besebeqhelile kakhulu emsebenzini sabona ukuthi ke ake sithathe igxathu ngokuthi sithole i-security ezosibhekela umsebenzi wethu. Kodwa izilaqhamuka kubona ngoba sasibuza ukuthi kupho kungenza umsebenzi wethu kadeke. Basebecela ukuthi ikomiti alibatholele ama-security azokwazi ukubheka umsebenzi. Kuthe-ke ngolesithathu obekuzoqala ngayo i-security kwavela kwasekuseni kwadutshula udriver okulandela ukudutshulwa kwalowo driver kwadutshulwa i-owner eliyilunga lekomiti futhi kwaphinde kwadutshula udriver sekudutshula nama-passenger. Ngempela akekho umuntu esixabene naye mhlambe komakhelwane. Manixoxa ninodwe niyenzeni ngokubaleka kweimpilo zabagibeli? Impilo zabagibeli ziyi-first priority kuthina. Kodwa njengangishilo nje kuyaqala lokuthi makudutshulwa umuntu kudutshulwe umuntu oshayela imoto kuphinde futhi kudutshulwe kukhona abagibeli phakathi. Abagibeli bamatekisi ka-association wasentuzuma oku-ANB sebeveza ukuthi banovalo mayelana nezimpilo zabo njengoba kumanje sebethatha izinqumo zokuthi abanye babo baye kugibele amatekisi. So sihlukumeza ukuba thina singeni kulezi zinto ezenzekalayo. Mase kufa ama-passenger no-driving ngani zethu sihambe ziyosebenza zingaxabele namuntu sesithola sezibulawa kuyasithinta kasihlukumeza umphakathi kangoba abaningi abayile emsebenzini namhlanje ukuthi abazi bazogibelani.
namabhasi ahamba ngeyikhathi kwawona ayagcwalile ekseni babuye abantu bahlala phansi omunye nje makhola ama-driver ipakile i-taxi ngize ngayiqosha ipake kwami ngehla ngathi ngicela ungisusele kuzothi uhlala la kwami ngife ngingazi ukuthi ngiqabene nobani. Ngudebo Khosibisi ngiseThekwini. Izisebenzi beyisebenza ngaphansi kwenkampani enogada emafoko eRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal zithi zilala iphinde ivuke ngendlala ngenxa ngatholi kamaholo azo enyanga kaNcwaba August. Lezi izisebenzi ke zaba nombhikisho ngenyanga edlule lapho ezazikhala khona ngesimo esifanayo sokungaholi kuze kwedlule izinsuku eziyishumi. Batho kubakhalisa kakhulu ukuthi le nkampani siyanqanyula inkontileka yawo nomasipala omhlathuze ngakho bafuni bakhokhele bese beyehlukana nayo. Umbuso omtshalo ngomunye wezisebenzi bezingaphansi kwale nkampani unxusa umasipala omhlathuze ukuba ubalekelele ukusombulula lenkiyankiya. Kusaqhubeka nakule nyanga okwehlela izisebenzi zenkampani yonogada eyabe iqashwe umasipala umhlathuze iMafuku Security Company. Le nkampani isiphinde yangaziholela izisebenzi zayo njengalokho okwenzeka ngenyanga kaNtulikazi nokwagcina kuholela kumbhikisho wezisebenzi owaba ngoNcwaba. Lezi zisebenzi zibe sezinxenxa umasipala ukuba ungenelele kulolu daba. Akana lutho uMafoko ngathi uyayiphatha uthi bengisebenza khona ngaphandle kweuniform. Siyibuyisela iuniform yabo. Kunamhlanje abasiholele imali ethu yangenyanga ephelile. Abasinikezile uProvident Fund wethu. Abasinikezile uUIF. Akukho lutho abasinikeza khona. Akukho lutho. Asilwi nabantu abasebenza kwaMafoko. Ne-manager sisebenza kwaMafoko yindlela abasiphethe ngayo esilwisana nayo. Akekho umuntu omnyama okufanele ecindezele omunye umuntu omnyama. Ebesicela kumasipala. Ebesicela. Saba nesicelo sokuthi bebuyisela abasebenzi lenkampani engenile ibuyisela abasebenzi bonke emsebenzini. Asilwi namuntu. Asilwi nekhampani le engenile njengamanje ebambile. Nayo sinika incomo ngokuthi ikwazile ukuthatha labo ngxenye yabasebenzi yabafaka emsebenzini noma abanye bengakaqali. Besicela ukuthi ibuyisele bonke abasebenzi. Kungabe ngazuthi sixabene nenkampani yakwaFreeman, asixabene nenkampani yakwaFreeman. Sicela abasebenzi bebuyele emsebenzini. Okhulumela umasipala umhlathuze uBongani Gina uthi sekusezandleni zenkampani nezisebenzi zayo ukuthi ilisombulula kanjani lolu daba ngoba iMafoko seyanqanyulwa inkontileka eyabe inayo nomhlathuze. Le umbiki befika kubaholi bamasipala kumeya la ku city manager nolokho ke kuze kwaholela ekutheni umasipala ungenelele ube neingxoxo ke kube khona ukuvumelana ukuthi cha ayiterminate le contract ngoba ebese isihudulela phansi igama lika masipala. Uzokhumbula ukuthi kwenye ama protest abasebenzi abama security bebesho ukuthi bacela umasipala ukuthi uyiterminate le contract. Usukwenzileke lokho umasipala. Umasipala ke awunakho ukusho noma amandla negunya lokutshela inkampani entsha econtractiwe ukuthi qasha laba bantu ngoba emva kwesikhathi bothi bese kukhona ungaboni ngasolinye phansi kwabo bese ethi inkampani yini masipala enasinika labantu nabantu bethi hayi masipala yini nasixhumanisa nalabantu ukuthi basiqala. Esicelweni sabasebenzi sokuthi beholeleke imali abakoleta bona eMafoko singasho ukuthi lapho umnyango ofanele abasebenzi ukuthi beye kuwona be-approach uDepartment of Labour. uLabour iwona oyobalekelela ekusolveni indaba zabo ngoba kube baxoshiwe ngendlela ongesiyona emsebenzini besothi abayeka CCMA. Kuze-ke kwashaya isikhathi sokuya emoyeni iziphathimandla zenkampani eMafoko zingakatholakali ukuphawula. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngeRichards Bay. Osomabhizinisi neminye imikhakha batholeke ithuba lokuxoxisana neziphathimandla kumasipala eNdwedwe ikakhulu ngomsebenzi eyenziwa ke lo masipala ukuze nabo bezokwazi ukuba ke ingxenye yemisebenzi yalo masipala. Lokhu kwenzeke kwisidlo sakusihla njengoba umeya kwebethula ke inqubekela phambili lo masipala okubala phakathi ukuthuthukiswa kwengqalazinda nokucacisa kabanzi ngokulungiswa kwemigaqo namabhuloho alimala ngesikhathi ke seyikhukhula ebeyihlasele ngenyanga uMbasa kulonyaka. Isipalo saseNdwedwe wenza ithuba lokuqala ngqa lokuthi ukwazi ukuvulela ithuba lokuxoxisana nosomabhizinisi ifundiswa zemkhakha yahlukene ukubheka ukuthi bengathuthukisa kanjani indawo yaseNdwedwe kwezokuvakasha ukukhulisa ezomnotho. Sinayeke la umeya uMfeka njengoba ezosichazela ngezinye zezinto abasihlelile ukuthi ngakube bazokwenza kanjani futhi kuzowusiza kanjani umphakathi owakhele le ndawo. Babumeya siyakubingelela osukwini lwanamhlanje. Siyabonga kakhulu, siyanibingelela sibingelela ababukeli bakho emakhaya.
Namhlanje nenze into enhle kakhulu nomkhandlu wasendwedwe bengokuqala ngqa la khona niba nenkulumo ngxoxo nosomabhizinisi nizoyidayisa nomasipala wakhona endwedwe. Siyazi ukuthi lo masipala uneyindawo eziningi ezisemakhaya. Ezinye zazo mangabe uyibheka zingakwazi nikuveza ukuthi zingakwazi ukuthi osomabhizinisi bekwazi ukuzotshala imali udaleka amathuba emisebenzi kuphinde kuthuthuke nomnotho. Nikuhlele kanjani? Inhloso yethu sihlele ukuthi lo masipala wasendwedwe ukhule kunalelo kulona izinga. Kunezinto ke sizibekile njengomkhandlu wasendwedwe. Into yokuqala siyenzile sishintsha amapolicy ethu ebesiwakhele abe khona emkhandlwini ukwenza usibuza ukuthi abe user friendly to ama investors. Kunezinto ezikhona eminyangweni wethu ka economic development esenzele ukuthi bakwazi osomabhizinisi ukuthi uma kunamathuba bawafunayo endwedwe ungathathi isikhathi eside ukuthi sikwazi uku-approve ama applications abo. Kodwa ke ngokusebenzisana kakhulukazi neminyango eminingi ehlukene njengawo DTI kanjalo noCox sivumelene ukuthi osomabhizinisi izandla zethu zivuliwe. Bonke osomabhizinisi abafuna uku-invest endwedwe, indwedwe iyathuthuka ngesivinini and into ebesihlanganisele namhlanje senzele ukuthi osomabhizinisi bangasali ngaphandle. Thina sinanohlaka le-JCC lapho thina njengomkhandlu sihlala khona namakhosi sixoxa sikhuluma into athintana nazo nenkinga ayibhekene namakhosi sikwazi ukuyixazulula ezikwi-level yethu. So ubudlelwano bethu buhle kakhulu ingakho singenayo inkinga yokuthi ama-investors uma efuna ukuzo-investa la endwedwe akwazi ukuthola umhlaba ngoba ubudlelwano bethu buhle kakhulu. Kanjalo nebandla lama-Nazarite sisebenzisana kahle kakhulu njalo ngoJanuwari uma ngabe khona entabeni sisuke sihamba phambili njengomkhandlu ekutheni sibalekelele ukuthi ukuhlala kwabo endwedwe lama thousands and thousands of hours sube khona kube more peaceful futhi kube conducive. Ingqalasizinda yethu yalimala kakhulu ngesikhathi sezikhukhula ka-12 April kodwa njengomasipala sesithathe igxathu elikhulu kakhulu ukhuluma ngokulungiswa komgwaqo. Uma udlula nje la kamasipala kule ndawo yethu esifuna ukuyidolobha njengedolobha emasontweni ambalwa edlule besithula usonkontreka ozosifakela itiyela kulowo mgwaqo esikhuluma ngawo okusho ukuthi silwa ngayo yonke indlela ukuthi imigwaqo yethu ihambeke. Kodwa futhi imigwaqo yethu eminingi ebikhahlamezwe yizikhukhula isilungisekile manje. Ukhuluma ngama-bridge esilekelelwa umbutho wezokuvikela amasosha abhizi njengamanje asilungisela ama-bridge amane ngaphakathi emkhandlwini wethu wasendwedwe. Bese kuba ile migwaqo i-regraveling esiyenzayo ngeyelo plant yethu yangaphakathi yonke leyo migwaqo isilungisile sekuyakwazi ukuhambeka. Kodwa sifuna ukuthuthukisa kakhulu le ela eduze la sifuna ukwakha khona idolobha sifaka i-black top. Ingakho siqalile la ukwenza umgwaqo ozoba u-3.2 kilometers ukuthi sifake itiyela ohamba ngaphakathi edolobheni kule ndawo esifuna eside market ukuthi ibe idolobha. Senzele ukuthi kube lula umuntu angathi uze edolobheni kube nendawo eyibhuqu. So sinale initiative iplan yethu yinde iya ku-5 years imost yemigwaqo yethu sobe sifakile ukhonkolo. Siyabonga ngoba ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu mzala. Yena-ke umeya kumasipala indwedwe ukhansela umfeka besikade sikhulumisana naye njengoba esichazela ngezinto kwizinto beyibalekile kade bexoxisana nokudayisa wona lo mkhandle ekutheni osomabhizinisi mabeze bezotshala imali waphinde wachaza kabanzi nangokusebenzisana okuhle banakho phakathi kube mboni amatekisi kanjalo nenkosi yakule ndawo inkosi ubaba uNgcobo njengoba indawo yala ingaphansi kwayo. Ngoteboho Sibisi ngisendwedwe. Inhlangano engenza inzuzo i-The Beast Foundation ebambisene ne-IDC inikezele ngezijumbana zokudla ezilinganiselwa kumakhulu ayisithupha ngaphansi komasipala waseGwini kulabo abakhahlanyezwe ngezikhukhula bezingombasa kuwona lo nyaka. Uyasegodlo ngumqondisi kule nhlangano uthi balekelele lemndeni eshayekile ke ukuba nciphisela indleko njengoba esabhekene nenselelo yokuvusa imizi yabo yawiswa izikhukhula. Ugodlo usho lokho ekhuluma ke neziko labezindaba eBobhoyi ngenkathi kuqhubeka ukunikezela ngalezi zijumbana zokudla emphakathini. Ibonakala iqhubeke njalo imikhankaso yokulekelela abahlukunyezwa zikhukhula esifundazweni njengoba inhlangano engenza inzuzo i-The Beast Foundation ilekelele umphakathi wesifunda ugu ngezinsiza zokudla okuzobalonda izinyanga ezimbili. To stretch R1 million for 1,200 families, you'll notice that we've given each family at least a grocery that will last them a month and a half to 2 months. Zakanje senza ukuthi ama families abene a chance ukuthi bakhona ukuthi babe ne relief. I-relief enidekayo khona manje ukuthi ama families athathe lokho bakunako bakhona ukusebenzisa kwezinye indawo, and so i-families eziningi they've lost baluze amakhaya wabo abanye imisebenzi. So we hope ukuthi ngalo msebenzi siwenzayo today a lot of people ne-families eziningi zingakhona ba na some relief today. Kanti umqondisi kule nhlangano uthi lezi insiza abazilethayo ezesikhashana kodwa lemindeni isanenselele yokuvusa amakhaya abo akhahlanyezwa zikhukhula. Imisebenzi eminingi ama families awanayo, and more than anything else amakhaya
Remember labantu abasenawo amakhaya. So khona manje abekho lapho bahlala khona. The temporary structures ebebenikezwe ugovernment, ama-municipalities and amanye ama-organization asebenzayo kuma-communities are temporary. Mara okuhambeni kwesikhathi what people truly need amakhaya. uHwanyane uthi bakwenza lokhu ngoba beqonda ubunzima abantu ababhekene nabo ekuhlaleni. Size la kule ndawo yase Ugo because kune eminye imndeni le yabanenkinga yekhukhula ngomhla kaApril ngesikhathi seyikhukhula, so namhlanje size lana sizobanikeza amaphasela njengokudla ukuthi sibakhuthaze ukuthi lento ike yayenzakala ngoApril siyazi ukuthi ibalimazile kakhulu. Yeah, abanye baluzile imndeni, abanye baluzile indaba zokudla ukudla, abanye baluzile indlu zabo. Ezindabeni ze1KZNTV kubuya uNkosikhona Shezi ngisebhobhoyi. Ake sithi ishelele itolo siyabuya futhi umbukele nezinye zeindaba zethu. Nina bendlove namandla sibonge siphinde futhi sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kezona sithi ngezihamba phambili namuhla. Kubuya Ithemba ngezemidlalo ezikoleni. Kuzohlomula abaningi ngolwezindlu eThekwini. Kanti kuntwala ezantsi esibhedlela saseMgungundlovu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe ivali iranda kuleli bizo 17 rand 30 cents maliqhathiswa nedola laseMelika, libe ngu20 rand 11 cents kupondo yaseBrithani, libe ngu17 rand 46 cents ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,726.42 i-ounce, kuthi intengo koyela ongahluziwe ibe ngu$89.15 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lempofana iKaizer Chiefs kanye nezikhulu zePremier Soccer League sebeyalela ukuba babize isithangamisa bezindaba ngokuhlanganyela ukudlulisa umyalezo kubalandeli bebhola lenyawo ngokuziphatha okulindeleke kubona ezinkundleni. Lokhu kulandela ukuba iChiefs ehlawuliswe yikomiti eliqondisa isigwegwe kuPSL imali engango-200,000 noma rand kulandela isenzo sabalandeli baleli qembu sokungena enkundleni emva kwesikhashana nje leli qembu livalele phakathi igoli kathi lidlala neStellenbosch FC kwe-MTN 8 enkundleni Danny Craven ngenyanga edlule. Kulesi sigaba seChiefs iphinde yephulelwa kuhafu wale nhlawulo ngaphansi kombandelo ukuthi ingatholakala yenzeke icala ke lifanayo esikhathini esiyiminyaka emibili. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvuba amamponda isabu kuyehlela. Ziyaguqa bese iphaka namuhla kwamzimba umntwana nethimba lonke le ndaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.